Uthi uyakufollowa ukufollowa ngethimba lakhe. Hawe we Mrs K kanimela ama followers niwafaka kimi noma niwafaka kuleli sende leli umgibe ngoba ngibona kukhule yami nje account since nje ufake le video ngibona kukhula ama followers ami angazi ngoba ngenza ivideo la ngathi bonke labantu laba abangcolile abakhohlakele abangiphumele ngomnyango kodwa ngibona kunokuthi zehle inamba ziyakhuphuka nje waya angazi ukuthi kanti nenze njani we Mrs K lapho la malokhuze niwafaka kimi kanti le ningilandelela yona bakwethu ngibe ngumfoka amakhanya nje ingqondo enqobe ngokuqashaqala ogqokweni baqobela amaqatha seqolo maqede baqhaqhazela khehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqene ukubaqonda qomaqede bangqubuzela bomaqina sabaqathanisa ingqondo zobuqile umphonga nkosi lemava vumphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka kuhlanganisa amahlathe enhlanya kwahlehlisa kwahlakaze kwahlekese kwahlabe ngohlabu lehlali bathatha udinsi dindile izokudintseka kwesidikiselo sebhodo likhuluma kuhlatshiwe dehe sathi ukuhlala kwedobeka iphethe kahle kuyabadonsa behletsizwa sikhindi khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolobo bama izingqeze esidudlu mayibhathiwe kanti yini leni ngilande hey cha niyangilandela bafowethu Mrs K nethimba lakho zikhuphuka amawala inamba zikhuphuka amawala ngoba nguthi Mthamara nje bakwethu kanti mina ningithandelani kangaka njoba nibazonda kangaka abantu abayithi Mthamara ngathandwa ngedwa nje ezweni ngimncane kangaka hey ngaze ngafa ukuthandwa Nkosi yami ngimncane. Hawu akekho nomuntu okhipha ingoma ngimpromothele ubani okhipha ingoma ngipromote naku ngithandwa hayibo ngaze ngafa ama followers uyazi ningifollowa left and right and center ningifollowa emini ningifollowa ebusuku ningifollowa ekseni ningifollowa ntambama ningifollowa nginethuka ningifollowa bafethu kanti ngenzeni kangaka noma ngibuka ilist yabantu abadinga ukunfollow igama lama likho lapho kan South Africa nangithanda kangaka nginenzeni ngempela hayi yani namsunu niyangidakela kade niyangidakelwa shit man.